Wake wazihlalela phansi ukuze uhlole impilo yakho, umsebenzi wakho, inani lemali yakho ebhange, wabe usuva lokho kuqina kwesifuba okujwayelekile, sengathi kukhona okukuhlebele ukuthi ingcebo ayihloselwe wena. Sengathi phansi kakhulu izwi elincane lihlebeza, angifanele. Angikwazi. Angenzelwanga lokhu. Abantu abaningi bahlala bevalelwe yilolu donga olungabonakali, kodwa oluqinile, olubavimbela ukuba babone amandla abo. Futhi into exakayo kakhulu ukuthi, kaningi, abazi nokuthi imbangela yenkinga akuyona umsebenzi wabo, umnotho, ukungabi nesikhathi, noma amathuba, kodwa kunalokho inkolelo egxile kakhulu kusukela ebuntwaneni, ukuqiniseka kokungafaneleki. Lapha-ke kuqala khona konke. Ngoba ngaphambi kokuba impilo ikunike yebo, kufanele uyeke ukuzitshela cha. Futhi ngiyazi ukuthi kunjani ukuphila nalomuzwa. Ngiyakuqonda ukuvuka uqinisekile ukuthi awunalo inani, ukuthi awunalo ikhono, ukuthi ikusasa lakho selimisiwe endleleni eyehla. Ngiyakwazi lokhu ngoba ngangisesimweni esifanayo ncamashi. Ebusheni bami ngangingenaso isifiso ngekusasa. Lutho neze. Ngangingafundi kahle. Ngangintula ukuqondiswa. Ngangingakwazi ukuhlonza noma yimaphi amakhono kimi. Ngayeka isikole ngaphambi kwesikhathi, ngase ngisebenza imisebenzi eyahlukene, ngisebenza eziteshini zikaphethiloli, ezindaweni zokulungisa izimoto, ngithatha imisebenzi yesikhashana eyayifika ihambe ngaphandle kwenhloso ecacile. Ngangingenazo izifiso, ngiphila ngicwile engqondweni enciphile futhi encane, futhi ngangiqiniseke kakhulu ukuthi impumelelo yayiyinto ebekelwe abanye, kubantu ababefaneleka kakhudlwana, ababenokuqonda okukhulu, ababenesizathu sokuyithola. Futhi mhlawumbe, njengamanje, uzizwa ngale ndlela. Ubuka nxa zonke ubone abantu beqhubeka, bekhula, bethenga amakhaya, behamba, bejabulela impilo ngokuthula, bese uyazibuza, kungani bona hayi mina? Phela, ngonephi? Futhi, okubaluleke kakhulu, kungani abaningi bekholelwa ukuthi ingcebo yabasondelene nabo abambalwa, injabulo ngeyabanye, nempilo egcwele injabulo ilungelo labazalwa bethwele icephe lesiliva. Ngoba abantu abaningi bafunda imiyalezo eyingozi, kodwa efihliwe, besebancane, lokho akulona olwakho, ungahlosi phezulu kakhulu, imali ngeyabacebile, labo abafuna okuningi ekugcineni bayawa, injabulo iyingozi. Kunjengokungathi sakhula sifunda okuningi ngemikhawulo kunamathuba. Futhi lokhu kubumba indlela esizibona ngayo. Futhi indlela yokuzibona ihlala ihamba phambili. Akekho onqoba ngaphandle kokunqoba izithiyo zangaphakathi kuqala. Uma uzibuka esibukweni ungaboni inani lakho, indawo yonke izokubuyisela ncamashi leso sithombe esifanayo. Ingcebo ayitholakali ebhange kuqala, ihlala engqondweni kuqala. Ucwaningo lwengqondo lukhombisa ukuthi ingxenye enkulu yesintu, noma ngabe ithole amathuba eqiniso okuthuthuka, iyazilimaza ngokwengqondo ngoba ayiziboni ifanele. Ucwaningo olwanyatheliswa yiNyuvesi yaseHarvard lwathola ukuthi abantu abanesizotha esiphansi senani lemali bavame ukugwema ukukhushulwa esikhundleni, banciphise umsebenzi wabo, benqabe iziphakamiso, futhi besaba ukuhola okuningi. Uke wakuqaphela ukuthi inani elikhulu labantu liyayeka ngaphambi kokuqala. Futhi kaningi, lokhu akubangelwa ukungabi nekhono, kodwa kunalokho ukweqisa kokungabaza. Kungaki izikhathi uvumele ithuba likushanele ngoba wazibona ungenalutho? Kungaki izikhathi ungacelanga ukunyuswa kwesikhundla ngoba walindela ukuthi umphathi wami uzocabanga ukuthi lokho akusho lutho? Kungaki izikhathi wehluleka ukufuna inkokhelo ngomsebenzi wakho ngenxa yokwesaba ukuthi abanye bangacabangani? Ngenze izenzo ezinjalo iminyaka eminingi. Kwaze kwafika usuku umuntu enginikeza ngalo incwadi eyaguqula impilo yami, cabanga ucebe. Ngayifunda ngingayiqondi ngokugcwele, ngiyavuma. Nokho, ngathola ingqikithi, impumelelo yami yayingencane ngenxa yobunzima bempilo, kodwa kunalokho ngenxa yomkhawulo wokuzibona kwami. Ngaleso sikhathi, ngathola into engingazange ngiyishiye, yonke into iguquka lapho ukuzibona kushintsha. Futhi mhlawumbe, njengamanje, nawe udinga ukuzwa lokhu. Mhlawumbe impilo ayikwenqabeli inhlanhla. Mhlawumbe wena uyazincisha inhlanhla.
Futhi ngifuna ukuthi uzindle ngalokhu ngokwethembeka. Nini kwagcina ukuthi ukholwe ngempela ukuthi ufanelwe impilo enkulu? Nini wavuka umemeza, namuhla ngizokwenza impilo ingiqaphele? Uphila lokho okufisayo, noma lokho okholwa ukuthi ukufanele? Futhi ngizokwembulela okuthile okungase kubangele ukungakhululeki, kodwa okuguqulayo. Abantu abaningi abahluleki ohambweni lwempilo. Bamane bayama ezingeni eliphansi kakhulu kunalokho abangakwazi. Futhi unamandla okuguqula lokho. Ngiqinisekile ukuthi ungakwazi. Ngoba uma ngakwazi ukukhuphuka kusuka ekubeni yinsizwa engenathemba, engenalo iziqu zemfundo, ngenza imisebenzi eyayihola amadola ambalwa isonto ngalinye, ukwakha impilo ebiza amadola ayizigidi eziningi, ngaphandle kwefa, ngaphandle kwenhlanhla, ngaphandle kwezindlela ezilula, nawe unekhono. Akudingeki ukuthi ube umuntu ohlukile. Udinga nje ukuqala ukubona ukuthi ungubani ngempela. Indawo yonke izokunikeza kuphela lokho ovumayo ukukuthola. Futhi ukwamukela okuncane kunalokho okufanele kuyisibonakaliso sokuqala sokuthi inhlanhla yakho iqala ngaphakathi kuwe. Ngaleso sikhathi ngiqala ukuguqula impilo yami, ngabona okuthile abantu abaningi abangakuqapheli, sikhuliswe ukuba sibe nezifiso eziphansi. Kusukela sisencane, sizwa imishwana efana nokuthi imali ayithengi injabulo. Labo abahlosi phezulu kakhulu bavame ukulimala, kungcono ukuba nokuncane okuzinzile kunokuningi okuyingozi. Futhi ngokungaqapheleki, le misho iba yizindlela zokucabanga. Futhi izindlela zokucabanga zidala imiphumela. Awuboni muntu onengqondo yokuntuleka ejabulela inala. Futhi kaningi, ukuboshwa akukona kwezezimali, kodwa engqondweni. Abantu bacabanga ukuthi isithiyo ukungabi namathuba. Akunjalo. Kungukuntuleka kwemvume yangaphakathi. Kungukwesaba ukuguquka. Kungukuzizwa unecala lokuchuma. Kungukuqiniseka ukuthi inhlanhla ifinyelela kuphela labo abanenhlanhla, izizukulwane ezicebile, ukuxhumana, izitifiketi, noma okuthile abangakaze babe nakho. Kodwa iqiniso lithi, inala ayikhethi abantu. Inala ikhetha isimo sengqondo. Futhi ngakuthola lokhu ngendlela ebuhlungu. Ngikhumbula isigaba esisodwa lapho ngangisebenza njengomhlengikazi wokuqala, ngivuka ekuseni, ngizizwa ngikhathele, ngihola amadola ambalwa inyanga ngayinye, futhi ngizibona njengomuntu ongenalutho. Ngabona ozakwethu ababegqugquzeleke kakhudlwana, abanye bethenga impahla, abanye bexoxa ngamaprojekthi, izinkambo, ukutshalwa kwezimali, futhi ngazizwa ngingenalutho. Hayi ukungabaluleki ngenxa yokuntuleka kwekhono lomzimba, kodwa ukungabaluleki ngoba ukuzibona kwami kwakuncane kakhulu. Ngolunye usuku ngazibuka, ngazindla, yikuphi ukukhetha engikwenzile okwangiletha ngcamashi kuleli phuzu. Lokhu kuguqula ngokuphelele umbono womuntu. Ngoba lapho uvuma ukuthi akekho ofinyelela esimweni sakhe samanje ngaphandle komnikelo wakhe, uthola ukuthi nawe unekhono elifanayo lokukhetha indlela ehlukile. Ngaleso sikhathi, ngangingakazi indlela, kodwa ngangiqinisekile ukuthi ukuqhubeka esimweni engangikuso kwakungaba yisigwebo. Futhi mhlawumbe uzithola kuleli phuzu njengamanje. Mhlawumbe uyazi ukuthi ungakwenza okuningi, kodwa awazi ukuthi uzoqala kuphi. Mhlawumbe uvuka nsuku zonke uqinisekile ukuthi weza emhlabeni ukuze uphile, hayi ukuze uchume. Futhi ngivumele ngiveze okuthile ngokucacile, uma ubona ukuthi impilo yakho ayikho endaweni yayo efanele, leso sizwa sesivele singubufakazi bokuthi ingqikithi yakho ikubizela ezingeni eliphakeme. Nokho, kunobunzima, iningi lesintu alikwazi ukwenza ngoba alikaze lifunde ukuzindla. Limane lisabela. Livuka, ligcwalise izibopho, lisebenze kanzima, lixazulule izinkinga, lilale, bese liphinda konke ngosuku olulandelayo. Futhi bakubiza lokhu ngokuthi impilo. Nokho, lokhu kumane kuyindlela yokusinda. Impilo yangempela ivezwa lapho ulawula. Lapho unquma ikusasa lakho olifisayo. Lapho uqonda ukuthi inala iqala njengommeli wengqondo bese ibonakala esigabeni esibonakalayo.
Njengamanje, izifundo zibonisa nokuthi abantu abanezinjongo ezichazwe kahle banamathuba aphezulu kakhulu okufeza amazinga aphezulu emali engenayo, ukulingana ngokomzwelo, nempilo yengqondo, uma kuqhathaniswa nalabo abaphila bengenanjongo. Inhlolovo enkulu emkhakheni webhizinisi yaveza ukuthi ochwepheshe ababhala izinhloso zabo ngamabomu bandisa amathuba abo okuzifeza ngaphezu kwamaphesenti angama-70. Manje ngiyabuza, unezinhloso ezicacile noma izifiso ezingacacile nje? Futhi kulapho abaningi bebabuthaka khona. Bafisa ukuhola okuningi, kodwa ababeki inani. Bafisa impilo engcono, kodwa abachazi ukuthi ibukeka kanjani. Bafisa ukuzimela, kodwa bachitha impilo yabo bethi, anginaso isikhathi, sengathi isikhathi sasuyinsalela eyayidinga ukuvela ukuze baphile. Akusebenzi kanjalo. Impilo iklomelisa labo abenza isinqumo. Futhi isinqumo akukhona nje ukucabanga. Isinqumo ukwenza ngisho nokwesaba. Ngikhumbula umzuzu enganquma ngawo ukushiya umnyango wezomlilo. Akekho owakuqonda. Abanye bahleka. Abanye bakubiza ngokuzidla. Nami ngaphila cishe ngase ngilahlekelwa izikhathi eziningana. Kodwa kwakukhona okuthile ngaphakathi kwami okwakuthi, uma uhlala lapha, impilo yakho izophela ngisho nangaphambi kokuqala. Ngangingenazo iziqu zemfundo, ngingenalo ulwazi, ngingenalo imali elondoloziwe. Kodwa nganginesinqumo. Futhi isinqumo sinesisindo esikhulu kunesitifiketi. Futhi leso sinqumo sangenza ngiqale ibhizinisi lami lokuqala. Lelo bhizinisi, ngonyaka walo wokuqala, lathola okungaphezu kwenkokhelo yami yonke kusukela emizamweni yangaphambilini. Futhi kwakungelona ithuba. Kwakuyinguquko ephelele yokuthi ngangingubani. Abantu abaningi babuka izibalo eziphumelelayo bacabange, babenamathuba engingenayo. Ake ngikutshele ngomuntu oyedwa, uJim Carrey. Ngaphambi kokuba adume, waphila ngobumpofu, wahlala nomndeni wakhe ethreleni, wahlushwa ukudabuka, futhi wachitha ubusuku ebuka izinkanyezi buthule. Ngolunye usuku, wanquma ukuzibhalela isheke elingamadola ayizigidi eziyishumi. Elinezinsuku ezimisiwe zeminyaka emihlanu esikhathini esizayo. Waligcina ephaketheni lakhe futhi, nsuku zonke, wazibona engesona isimo sakhe, kodwa njengoba ayefisa ukuba yiso. Uyazi kwenzekani? Ngemva kweminyaka emihlanu, wahola leso samba ngqo ngemuva kwefilimu ethi Dumb and Dumber. Washintsha indlela azibona ngayo ngaphambi kokuba aguqule iqiniso lakhe. Akalindanga ukwethemba komhlaba, wazethemba yena kuqala. Lokhu akuyona into eyenzeka ngengozi. Kuwumthetho. Uthola lokho okukholelwa ukuthi ukufanele. Uma uluthokozela lolu lwazi, sicela ucindezele inkinobho yokuthanda, like, bese ubhalisela isiteshi. Lokhu kudlula nje ukukhulisa izinga levidiyo. Yikho okwenza lesi sikhala siphile, kungivumele ukuthi nginikeze izifundo eziningi, imibono ejulile, kanye nokuqukethwe okubalulekile okufana nalokhu. Konke ukuthanda, like, wonke obhalisayo omusha, konke ukwabelana kukhombisa inkundla ukuthi lokhu okuqukethwe kuguqula abantu. Futhi njengoba abantu abaningi befinyelela kukho, izimpilo eziningi ziyashintsha. Ngakho-ke, uma lokhu okurekhodiwe sekuvele kukwenza ucabange ngendlela ehlukile, veza ukweseka kwakho manje. Futhi ngifuna ukukunikeza inselele encane, kusihlwa, ngaphambi kokulala, thatha ucezu lwephepha bese ubhala ukuthi impilo yakho ingaba njani uma ubukholelwa ngempela ukuthi ufanele intuthuko. Hayi ngesimo sayo samanje, kodwa ukuthi ingavela kanjani. Futhi izinsuku eziyisikhombisa ngaphandle kokuphazamiseka, yisho lokho ngokuzwakalayo njalo ekuseni. Uzomangala ngoshintsho oludala. Ngoba uma ingqondo yakho ishintsha, umhlaba wakho uguquka ngokuhambisana. Uma umuntu ekholelwa ukuthi akafanele ukuchuma, akagcini nje ngokwenza ngendlela ekhawulelwe, kodwa uqala ukwakha iqiniso eligcizelela lowo mkhawulo. Kufana nokungathi babeka ilensi emnyama emehlweni abo bese beqala ukubona kuphela izithiyo, izingqinamba, ukushoda nokuswela. Ucwaningo lwesayensi lukugunyaza ngokucacile lokhu.
Izifundo kwezengqondo, cognitive psychology, zikhombisa ukuthi ubuchopho bomuntu, uma buyalelwe ukwamukela inkolelo, buqala ukuhlunga iqiniso ukuze buthole ubufakazi obuqinisa lokho. Ngamanye amazwi, uma ucabanga ukuthi impilo inzima, ayilungile, uma ucabanga ukuthi imali inemikhawulo, ukuthi ukukhuphuka cishe akunakwenzeka, ingqondo yakho izofuna ukuqinisekisa lowo mbono nsuku zonke. Ngenxa yalesi sizathu, abaningi bazinikela, basebenze kanzima, balwe, kodwa bahlale bekwisimo esifanayo. Akukhona ukungabi khona kokuzinikela. Kumayelana nohlobo lokuzinikela. Ngoba uma ingqondo ijwayele ukunganele, ikwenza uchithe amandla amakhulu ukuze uhlale endaweni eyodwa. Yingakho abantu abaningi kakhulu bevuka ekuseni, basebenze usuku lonke, bathathe amashifu engeziwe, kodwa naphezu kwakho konke, baqhubeke bekhononda ngokushoda kwentuthuko ezimpilweni zabo. Wake wamubona umuntu onjalo? Mhlawumbe ngisho nawe uyangena kule ncazelo. Izikweletu zifika, imali iyaphela, inyanga iyaqhubeka, futhi umuntu uphinda uthi, akunakwenzeka. Akusikho okwami. Impilo imane injena. Esimweni esingakanani wake wazithola wamukela izingcezu ngoba ubuqinisekile ukuthi awunayo enye indlela? Kwangaki izikhathi wake walenqaba ithuba ngoba ucabanga ukuthi awukwazi, awumuhle ngokwanele, awufanele kuleso simo? Manje cabanga umthelela walokhu phakathi kwededeki eyodwa, amadedeki amabili, impilo ephelele. Ukholelwa ukuthi awufanele futhi impilo iyakwamukela. Ngikhumbula isikhathi lapho ngangibuka abantu abaphumelelayo futhi ngizwa ingxube yokuhlonipha nokudumala. Ngangibuza, bakwenza kanjani lokho? Yini abanayo mina engingenayo? Futhi ngesinye isikhathi ngaqonda, abanayo into ehlukile, bona bahlukile. Bacabanga ngendlela ethile, bazizwa ngokuhlukile, bazibona ngendlela ehlukile. Futhi konke kuyashintsha uma ushintsha indlela ozibona ngayo. Abantu abachumile baziphatha sengathi sebekhona, ngisho nangaphambi kokuba impumelelo yabo ibonakale. Baziveza ngokuhlukile, bahamba ngendlela ethile, bacubungule imibono ehlukahlukene. Labo abangakholelwa ekufanelekeni kwabo bayangabaza, bayabuza, bayahlehlisa. Futhi ukuhlehlisa kuyindlela ecashile kakhulu yokuyeka. Ucwaningo olwaziwayo emkhakheni wezomnotho wokuziphatha, behavioral economics, luveza ukuthi abantu abesaba ukuhola kakhulu bavame ukubukela phansi ukusebenza kwabo kochwepheshe. Bayala izimemo, abafaki izicelo zezikhundla eziphakeme, bagwema ukuxoxisana ngamaholo, futhi bavame ukukhiqiza ngaphansi kwamandla abo ukuze nje bagweme ukugqama. Ukuqonda ubukhulu balokhu kuthinta. Umuntu akahluleki ngenxa yokungakwazi, uhluleka ngoba uqiniseka ukuthi akufanele. Futhi le nkolelo idala imiphumela ebonakalayo. Izibalo zomphakathi ezihlonishwayo nazo zabhekana nalesi simo. U-Oprah Winfrey walandisa ngokukhuliswa ezwa ukuthi abantu abanjengaye abanandawo emkhakheni wamandla, ukuthi owesifazane omnyama, othobekile kufanele ahlale esikhundleni sakhe. Futhi uyazi kwenzekani. Waqala ukwenza lokho kwangaphakathi ebuntwaneni. Nokho, ngesikhathi esithile, wathatha isinqumo esisodwa, indawo yami ikuyo yonke indawo izifiso zami ezingiqhubela kuyo. Futhi ngokushintsha lowo mbono, umhlaba wamnika indawo. Indaba yakhe akuyona ngenhlanhla imayelana nokuzinikeza imvume kwangaphakathi. Uma ushintsha indlela ozibona ngayo, yonke indalo iqala ukuhambisana. Yima ucabange, isiphi isithombe ozakhela sona okwamanje? Uzibona uwumuntu onekhono, onesiphiwo, ofanele noma njengomuntu olwa kanzima ukuze agcine ibhalansi futhi agweme ukuwa? Uma ubuka impumelelo yakho, ingabe ihambisana kakhulu nomuntu okholelwa ekunqobeni noma nomuntu ofuna nje ukuqhubeka? Thembeka. Lesi siko singaba buhlungu, kodwa futhi sinamandla okukhulula. Ngoba konke kuqala uma uqonda ukuthi impilo yakho yangaphandle ibonisa impilo yakho yangaphakathi. Uheha kuwe lokho okukholelwa ukuthi ukufanele. Uma uqinisekile ukuthi ufanele ukushoda kuzovela. Uma ukholelwa ukuthi ufanele umphakamo uzoqala ukuheheka. Hayi ngamandla athile angaqondakali, kodwa ngoba indlela yakho yokwenza iyaguquka.
Abantu abakholelwa ukuthi bafanele inala benza izinqumo ezakha leyo nala. Labo abazibona bengafanele bayawenqaba amathuba ngaphambi kokuba avele. Futhi uma uvulelekile, ngifuna ukukunikeza inselele entsha, ezinsukwini eziyisikhombisa ezizayo, noma nini lapho kuvela ithuba, noma ngabe lincane kangakanani, zibuze, umuntu oqinisekile ukuthi ufanele ukuchuma angakwenza yini kulesi sikhathi. Bese uqhubeka ngaleyo ndlela. Kungaba ukucela ukunyuselwa umholo. Kungaba ukubeka intengo efanele yesevisi yakho. Kungaba ukuthumela leyo obuyibambe izinyanga eziningana. Kungaba ukungena esifundweni esisha. Kungaba nje ukwamukela isincomo ngaphandle kokuzithoba. Lokhu kuzivocavoca okulula kuqala ukuhlela kabusha ingqondo. Ngoba ukuziphatha kubumba ubunikazi njengoba ubunikazi bubumba ukuziphatha. Iningi labantu lichitha iminyaka lilinde umuzwa wokuzethemba ukuze liqale isenzo. Imfihlo iphikisana ngqo nalokho, uyenza into bese ukuzethemba kuvela ngemva kwalokho. Ngesikhathi ngishiya umnyango wezomlilo, ngangizizwa nginovalo olukhulu. Kodwa ukube ngalinda isibindi sokuqala ukuba sivele, ngabe ngisekhona lapho manje. Impilo iklomelisa labo abanqumayo, hayi labo abahlehlisayo. Futhi usuvele uhlehlise kakhulu. Usuku olungcono kakhulu lokwenza ushintsho kwakuyizolo. Olungcono lwesibili olwanamuhla. Kunendawo ohambweni lomuntu lapho umuntu eqala khona ukubona ukuthi akuyona imali abayishodayo kodwa ukuzinika imvume. Umuntu uze aveze nesifiso sokuchuma, kodwa phansi ekujuleni uzwa icala, ukukhathazeka, amahloni noma ukungabaza. Kuyafana nomuntu oshayela imoto ecindezela i-accelerator nebhuleki ngesikhathi esisodwa. Futhi lokhu kuphikisana kwangaphakathi kuyakukhathaza, kuyakugxeka, kuyakudambisa, futhi kudala umuzwa wokuthi noma uzama kangakanani awuphumeleli neze. Wake waba nakho okufana nalokho? Usebenza kanzima, uziqophele kakhulu, unikeza okwakho okungcono kakhulu kodwa usazibona ubanjwe emjikelezweni ongapheli. Lokhu akuyona into eyenzeka ngengozi. Ingxenye enkulu yesintu ayilwi nezimo zangaphandle kodwa ilwa nengqikithi yabo uqobo. Isayensi yezengqondo yesimanje ikubiza ngokuthi yi-cognitive dissonance, uma lokho okufisayo nalokho ocabanga ukuthi ungasipha kuphikisana. Isibonelo, ufisa ukuhola imali eningi, kodwa ukholelwa ukuthi awuyifanele, ulangazelela impilo ephakeme, kodwa uzwa ukuzisola ucabanga ukuthi uchumile, ufuna impumelelo, kodwa izwi langaphakathi likuhlebeza ukuthi okwabanye. Kagela ukuthi yiluphi uhlangothi olunqobayo. Olujule kakhulu. Izinketho zabantu zithonywa kakhulu izinkolelo kunokuba zithonywe izifiso. Isifiso sinengqondo. Inkolelo ingokomzwelo. Futhi umzwelo uhlale unqoba. Lena yincazelo yokuthi kungani abaningi bezikhathaza emsebenzini kodwa bahlale bebanjwe emjikelezweni wokuswela. Bashintsha amandla asetshenzisiwe kodwa hayi umthombo. Futhi uma imbewu ihlelwe ukuba ikhiqize okuncane, umphumela wokugcina awunakuba mkhulu. Ngikhumbula ngibhekene nalesi siphambano sendlela ngesikhathi ngiqala ibhizinisi lami lokuqala. Ngangihola okuningi ngenyanga eyodwa kunalokho engangikuhola ezinyangeni eziyisithupha ngaphambilini. Kwakukhuthaza kodwa kwakusabisa ngokulinganayo. Ngikhumbula ukuthi ezigabeni zokuqala, lapho ngibona leyo mali eningi, ingxenye yami yazizwa ingakhululekile. Ngazithola ngibuza, ngihamba ngokushesha kakhulu. Ngiyifanele ngempela lento. Ngangingakaze ngiyazi inala ngaphambili. Yonke impilo yami yayichazwa ukushoda. Futhi cishe ngokuzenzakalelayo, ngaqala ukubukela phansi impumelelo yami. Ngaba nesibindi esincane, ngasungula izinto ezimbalwa, ngaba nesinqumo esincane ekusebenzeni kwami. Indlela engangizibona ngayo yayingakalihlali kahle neqiniso lami elisha. Leshimenyelo lithinta izigidi zabantu. Ucwaningo oluthakazelisayo oluvela eNyuvesi yaseChicago lwembula ukuthi abantu abaningi abaphumelele kakhulu, lapho befika ezingeni lemali elidlula izinga lomndeni wabo elingokomlando, ngokungazi baqala ukuzicekela phansi ngenhloso yokuthi babuyele ekuzinzeni ngokomzwelo. Kufana nokungathi izingqondo zabo ziyala, imali eningi kakhulu ayihambisani nokuthi ungubani.
Ngenxa yalokho, ngaphandle kokukubona, abantu baqala ukuhlehlisa izinqumo, bazinze ngaphansi kwalokho abakufanele, bagweme izingozi, bancindezele imibono yabo, futhi ezimweni ezimbi kakhulu, bayeke amathuba ayesewatholile. Wake wabona isimo esifanayo. Kwenqatshelwa isikhundla sokukhushulwa ngenxa yokwesaba ukuthatha ubuholi. Inkampani enekhono elikhulu engazange iphumelele ngoba umnikazi wayo esaba ukubeka amanani aphakeme. Uchwepheshe osezingeni eliphezulu ongazange azimelele ngempela. Kuyinselele kodwa kuyiqiniso. Akwanele ukuba namakhono. Akwanele ukuba nolwazi. Akwanele ukuba namathuba. Kubalulekile ukuba nombono wakho oyedwa ovumelana nekusasa ofuna ukulakha. Ngaphandle kwawo, konke kuyaphela, kungakhathalekile ukuthi nini. Nomlando ukukhombisa lokhu ngokusobala. Usuke wabona yini okwenzeka kubantu abaningi abaziwayo abathola udumo ngokushesha okukhulu? Babenodumo, ingcebo, izivumelwano zamadola asemelika ayizigidi eziningi, okungamadola asemelika angamashumi ezigidi, nokuthandwa umhlaba wonke, kodwa babengenalo isisekelo sengqondo sokubhekana naleyo ngqina. UBritney Spears uyisibonelo salokhu. Impilo yonke esikhanyeni sempumelelo, ingcebo yamadola asemelika ayizigidi eziningi eqoqekile, kodwa ngaphakathi, umthwalo wawunzima kakhulu kunalokho umbono wakhe ngaye ayengakukhuthazelela. Imiphumela, ukuwohloka obala, izinkinga zempilo yengqondo, izinqumo zokushesha, ukulahlekelwa ukuzimela empilweni yakhe. Lokhu kugqamisa okubalulekile, akuyona imali ecekelela phansi noma eyakha, kodwa yizinga lombono womuntu ngaye oluhambisana nayo. Lapho impilo iqhubeka ngokushesha kunesimo sengqondo, umuntu uyawola. Lapho ingqondo ikhula ngokushesha kunesimo sempilo, impilo iyavumelana. Manje, ngifuna ukukubuza umbuzo olula kodwa onamandla, hlobo luni lwempilo ongalusekela ngokomzwelo manje? Hayi leyo oyifisayo, kodwa leyo umbono wakho wangamanje ngawe ongayivumela? Uma ngabe ubungathola amadola asemelika angamakhulu ezinkulungwane kusasa, ungaziphatha kanjani? Ingqondo ejwayele ukuswela iyalahleka lapho kunokuchithima. Kodwa ingqondo elungele ububanzi iguqula yonke imali encane ibe ukunwetshwa. Ukukhula kuqala ekwazini, bese kuphela kubonakala emiphumeleni. Beka nxa zonke, bangaki abantu obaziyo abathi, ukube nje benginimali eningi, impilo yami ibizilungela. Iqiniso ukuthi, lapho imali enkulu ifika kubo, ibhonasi, isinxephezelo, ifa, isivumelwano somsebenzi, yonke le mali iyaphela emasontweni ambalwa noma ezinyangeni ezimbalwa. Kungani? Ngoba abazange baguquke ngaphakathi. Impilo ihlale isibuyisela inani elingokomzwelo esikholelwa ukuthi sinalo. Uma ucabanga ukuthi ungasizi kangako, lapho uthola okuningi, uthola indlela yokubuyela endaweni yakho yokunethezeka. Kuyangaphatheki kahle, ngiyavuma. Kodwa kuyiqiniso elibuhlungu. Futhi yingakho ngihlale ngithi, ungajahi izinsiza ezingezimali ngaphambi kokuba ube umuntu olawula ukuphathwa kwazo. Hayi ngenxa yokungabi nekhono, kodwa ngoba ufanelekile ukugcina lokho okuzuzayo. Futhi ukuze lokhu kwenzeke, udinga ukufunda ukuzimemezela, ngifanelekile ukuba nenhlalakahle. Phinda lokhu uze ungakwamukele ngokuphelele ngaphakathi kuwe. Ngoba lapho wamukela lenkolelo, umhlaba uqala ukusebenzisana nawe ngendlela ehlukile. Uzohamba ngokuhlukile, wenze izinqumo ezihlukile, uhehe izimo ezahlukene. Ngakho-ke, okokuqala ngqa, ukuphila kwakho kuzoyeka ukuba umphumela ongasebenzi, ukuze kube ukudala okusebenzayo. Kufika isikhathi lapho umuntu ekugcineni eqonda ukuthi intuthuko yezimali akuyona into oyitholayo, kodwa kuyinto ozinika yona. Abantu abaningi bachitha izimpilo zabo zonke bexabana, bejaha, bezikhandla bezama ukuthola lokho okungabonakala kuphela ngemuva kokusiguquko lwangaphakathi. Inhlalakahle yezimali ayiqali emsebenzini, iphuma enhliziyweni yobunjalo bakho. Ebusheni bami, lokhu kwakuyisiyambulo esiyinkimbinkimbi kakhulu ukusizwa. Ngacabanga ukuthi ukuba ocebile kwakumayelana nomzamo womzimba, amahora amaningi okusebenza, umjuluko, ukukhathala, nokuhlupheka.
Phela yilokho engangikubonile kusukela ebuntwaneni, abantu abathembekile, abaqotho, abakhuthele, abazinikele, abanezinsiza ezimbalwa. Ngangibuka izihlobo zami ngicabange, ukube nje umsebenzi onzima kakhulu wawanele, wonke umuntu lapha ubengacebile. Futhi kwakungemva kwesikhathi eside kuphela lapho ngabona khona ukuthi inkinga yayingekho ekungabeni nomzamo, kodwa kwakusekholweni elaligcwele kulokho kuzinikela. Ngoba ukuzikhandla kakhulu ngenkathi uzizwa ungasizi ngalutho kuveza ukukhathala kuphela. Okudalayo ngempela ushintsho ukuzinikela kwakho nengqondo yakho ihambisana nekusasa ohlose ukulihlala. Abantu abaningi bayazibuza ukuthi kungani, ngisho nangemva kweminyaka eminingi bezama, basahluleka ukuzuza inhlalakahle. Futhi isisombululo ezimweni eziningi asikho ngaphandle. Sisehlelweni lwenkolelo olugxile kakhulu, oluvame ukuqala ebuntwaneni, kubazali, othisha, nasezinhlungwini ezibuhlungu. Angibalulekile ngokwanele, izinsiza zezimali zinezingozi, uma ngiphumelela, othile uzohlupheka. Abantu abacebayo bayashintsha babe babi. Lezi zimemezelo zihlala zigcinwe engqondweni enganakile njengamaqiniso angenakuphikwa. Futhi ingqondo enganakile ikhombisa into ethakazelisayo, ayiphikisani nawe. Ivele ilalele. Uma ikholelwa ukuthi impumelelo ikudalula ezingozini, izokuvikela, ikugcine esimweni sakho samanje. Kuyo ukungasebenzi kumela ukuthula. Isayensi ye-neurology isivele ikhombisa ukuthi izinkolelo ezijule kakhulu zakha izindlela zobuchopho ezilawula ukuziphatha, ukusabela ngokomzwelo, nezinqumo ezizenzakalelayo. Ngamanye amazwi, akwanele ukuqonda ngokuqonda ukuthi intuthuko inhle, kubalulekile ukuyibona njengeqiniso elingaphakathi. Ngenxa yalesi sizathu, lapho umuntu eshintsha umbono wakhe ngaye, konke okunye kuqala ukuguquka kanye nalo. Umuntu ozibona njengomnqobi uziphatha kanjalo, ngisho nangaphambi kokunqoba. Lapho ngiqala izifundo zami ngengqondo yomuntu, ngathola isambulo esasizoshintsha impilo yami kanye nezigidi eziningi zabanye abantu ngemuva kwalokho. Awusoze wathola okungaphezu kwalokho okholelwa ukuthi ukufanele. Akukho lutho oluncane kakhulu olungena empilweni yomuntu uma lungahambisani kuqala nombono wakhe ngaye. Futhi lapho lokhu kuqonda kubonakala, izimo eziningi ziyashintsha ngokushesha. Ngike ngabona abantu abaphuma ekumeni isikhathi eside iminyaka eminingi futhi baqala inqubo yokunwetshwa emasontweni ambalwa nje. Sasithini isizathu? Ngoba ekugcineni basusa umkhawulo wangaphakathi. Ekugcineni bavumela umhlaba ukuba ukhombise ingcebo ababenayo ngaphakathi. Kunjengokungathi ngokuzumayo bazibhekana futhi bamemezela, sekwanele. Kusukela manje ngithatha izintambo. Ngikhumbula kahle umuntu owalandela isiqondiso sami futhi engxoxweni yokuqala wangitshela, Bob, uhambo lwami aluqhubeki, ngizwa sengathi kunesithiyo. Futhi kwakukhona ngempela, kodwa sasingesona isithiyo semali noma esobungcwethi, sasingesomzwelo ngemvelo. Wayeqiniseka ukuthi impumelelo izoziqhela kubantu ababemkhathalela. Futhi noma nini lapho esondela ekukhuphukeni empilweni yakhe, okuthile kwangenelela kwambangela ukuba abuyele ekuqaleni. Ngokushintsha leyo nkolelo, esikhathini esingangezinyanga eziyisithupha, umsebenzi wakhe washesha, imali ayeyithola yanda, futhi okubalulekile, walondoloza ubudlelwano obalulekile. Akukho okwahluleka. Futhi waqonda isimiso esibalulekile, ukuqhubeka akukunciphisi, ukuqhubeka kuyakwandisa. Futhi mhlawumbe uyazibuza, ngiqalephi? Futhi impendulo yami ilula, kodwa inamandla, yeka ukufuna ukuvunywa ngaphandle bese uqala ukuzinika kona. Akekho ozokubheka futhi amemezele, manje usufanele inhlalakahle. Lowo mbono udinga ukuvela ngaphakathi. Kungumthwalo wakho wemfanelo ukunquma ukuthi usuphelele vele, ukuthi unomsebenzi, ukuthi indaba yakho yangaphambilini ayisho ikusasa lakho, ukuthi izimpande zakho azivumeli indlela yakho. Ngoba lapho ushintsha indlela ozibona ngayo, umhlaba wonke kufanele ulungise. Amathuba amahle, abantu, ukufinyelela, konke kuqala ukubonakala ngoba, ekugcineni, uyekile ukucasha. Manje, bheka okuthile nami. Kuthiwani uma, ngemva konyaka owodwa kusukela manje, ubungabheka emuva esikhathini bese ubona ukuthi lesi sikhathi sasinjalo esibalulekile?
Kuthiwani uma usuku lwamanje lwaluyilolo suku owagcina ukukhetha ukulahla izinkolelo ezindala? Futhi kuthiwani uma lolu suku lwalulolo lapho wamemezela khona, ngokuqiniseka okuphelele, ngifanele inhlalakahle? Ubungaba yini ukuhlelwa kwempilo yakho ezinyangeni eziyi12? Kucacile kakhulu. Kunokukhululeka kakhulu. Kuqotho kakhulu. Ake ngikubeke inselele eyodwa yokugcina, elula kodwa eguqulayo. Nsuku zonke, izinsuku ezingama-30, ngaphambi kokuqala imisebenzi yakho, memezela ngokuzwakalayo, ngifanelekile. Ngifanele ukuqhubeka. Ukuphila kwami kuyakhula. Kodwa ungavele ukhulume amagama kuzwe. Kuzicabange. Kuzwamukele leli qiniso. Ngoba ukuphinda kwakha ukholo. Futhi ukholo lwakha iqiniso. Ukuba khona kwakho lapha akusona isigameko. Akukho ngisho nesicucu esisodwa salombhalo esifikile kuwe ngengozi. Uma okuthile okujulile ngaphakathi kwakho kwashukumiseka lapho ulalela khona ke qaphela, ingxenye yakho isilungele isigaba esilandelayo. Futhi ilinde kuphela imvume yakho. Impilo ayibakhokheli nje kuphela labo abafisayo, ikhomishela labo abakhetha ukwenza. Futhi uma wenza leso sinqumo namuhla, wonke umhlaba ungazilungisa ngokusekelwe kulokho kunqumo. Intuthuko ayitholakali ngaphandle. Ihlala ngaphakathi kuwe. Futhi ibilokhu ikhona. Futhi ngakho siyaqhubeka sihambisana kulolu hambo lokuzithuthukisa okungapheli, siqonda kakhulu nangaphezulu ukuthi akukho shintsho lwangaphandle olubonakalayo kuze kube kukhona okushintshayo ngaphakathi. Lapho uqala ukusebenzisa lezi zimiso ngokucophelela, ngokuphikelela, nangokuvumelana okungokomzwelo, konke kuyaguquka: indlela yakho yokucabanga, izindlela zakho zokuziphatha, imiphumela yakho, nendlela impilo ekuphendula ngayo. Uma lo myalezo ukuthintile wangena enhliziyweni yakho, yabelana ngale vidiyo nomuntu obalulekile ofanele ukwamukela lo mlayezo futhi, mhlawumbe, osulungele ukuthatha isinyathelo esilandelayo esibheke ekhonweni lakhe eliphelele. Kuze kube ngokulandelayo.